Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki sithi ke Sgiya ke nomculo yena ku Jaiva suka angaza usondele eduze komsakazo wakho ngathi kuyonakala manje Songakhuluka uDido Limashoba beselidonsa ke phansi kwangoni besho kamnandi ke bethi ke ubushinga abafana benkanyeza yelo madoda ne right lapho kwamaphumulo zikhona ke insizwa amaphumulo ingoma ke kwamaphumulo ke ayi kubo kwayo ke ingoma lapha Jaiva Zimnike mfoka misi 24,000 weinsizwa neintombi engenamona sekubingelela mfoka Khanyeza emsakazweni uKhozi FM. Awu khona sokho. Uright bhuti. Uqonde waze kwatsheke ozimini. Hayi ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa uyakhuphuka. Isiginci sikhale esandleni la mfoka Khanyeza. Hawu lo asesho emlonyeni sikhale esandleni cha. Bese ngiyedlula ke ngemlonyeni. Awubingelela abalaleli boKhozi mfowethu sesingenile sesiphakathi wena ngqo okhona la impela kuze bekhona ukuthi mina lo abanye bengakhumbula la ngisho khona kanje omhlasa samba nefo bakonani awumbolo sosikele awumina nyasaba hayi angizoqhubeka kakhulu Jaiva Zimnike lona abalali boKhozi FM obingelelayo ngithi nje cha angithathele lithuba ngibonge nje kakhulu kuba ingxenye yoKhozi namhlanje yimi kumsakazi namhlanje uZimiphi Biyela hayi ngempela ngehlela ngezansi bhuti ngithethela wena Jaiva ubhizi ngani mfowethu nakho ke sibheke kuDisember abaculi bayakhipha siyanibona naseyindaweni ezihlukene niyadlala wenzani uJaiva ubhizi ngani uJaiva Zimnike kufanele bekwazi abalaleli njengamanje uthiwe ake ngithi ukuma okay bayisholo bona abantu bathi ayikhona uhlala ukwenza sikuzwe kodwa kathi lokhu wehlukile hayi sisaqoza manje aqhamuka omunye athe ubhekani kuyofutha ngizophela kanjani abantu besadla awazi uqhaka abantu besadla basadla abantu eziningi basadla abantu umhlaba wonke usavumile usajabule manje ngizothi ngiyayikhipha enye bese ifike icindezela kanti sasebenza Okay khona amazwi kade washo kule ngoma okade uyicula ukuthi umculo wawo umnandi nisahamba nebhova manje usunijikela ake singene nje kuwo lawo mazwi ukuthi uqhathanisa ngale esasikhathi namanje yini oyibonayo umehluko emculweni amaskandi into esihlukile kakhulu manje usekuyasetshenzwa la akusadlalwa kuqala kwakumdlalo umculo wawungahlanganiswa nezinto ezithile mhlambe senza ukuthi ubana ngifune akhule ubana ngifune aye phambili manje sekunzima impela manje ukuthi uye phambili la emculweni kamaskandi sesenza ngedialogue empeleni ngoba qala sasithi noma sihamba imicimbi esihambayo sasingadele khona sasihamba sithi sijabulisa abantu yebo futhi ke leyo nto into ukuthi uyijabulise wena nabantu bejabule imnandi ke leyo nto mayenza kanjalo kodwa manje siba nezingqinamba ezithile fase kwenzeka kanje sekusongele kubani sekulimala abantu sekushona abantu sekwenzekani hayi akusuke ngasemnandi lokho Emuphi nje umyalezo Jaiva njengomuntu ke osenesikhashana ekhona la endimeni ongayinikeza nje abaculi laba abasafika into engayikhuthaza kakhulu kubantu abasafisa ukungena endimeni esikuyona ngikhuthaza nje ukuthi hayi uma umcula uyihloniphe uzithande wazi ukuthi okwenza ukwenzela abantu into esiyidinga kuwe umculi umlayezo umlayezo engogqelela kakhulu ukuthi abantu abathola umlayezo ukuthina abaculi bethola izinto ezibakhayo bethola izinto ezibaduduzayo kodwa mase ngikhomba ukuthi mina engushoyo ngibhekise umuntu othile lapha ngithatha isizwe okay yeah Jaiva kuba bonke abaculi osebenzisane nabo bekufeatureisha nawe uba featureisha ukhona osasele osathi nje yazi inhliziyo yami isasele ukuthi mangingase ngenza ingoma nobani mhlawumbe ngabe sekuphelelisiwe sengisebenze nabantu abaningi empeleni angifisa ngathi ngathiwa khona ngabe kuthiwa sekuphelelisiwe ngoba abaculi bazala usuku nosuku ngiyosebenza nawo wonke lo muntu oshaya isigingci ngisebenza nawo wonke umuntu owafisizwe
noma ngabe kuthiwa kunini engakasebenzi nabo kusho ngathi yonke into ihamba ngesithunywa wena Zimiphi. Ihamba ngesithunywa ngiyakuzwa. Ihamba ngesithunywa isithunywa sakithi masingakafiki ukuthi ngidonse lowo muntu akungoba ngimzona akungoba ngingafuni ukusebenza naye ngoba isithunywa sikafinyelele ukuthi ngikwazi ukuthi ngimdonse akekho umuntu engisebenze naye la endimeni yomculo. Okay, unayi role model lo muntu esithi nje cha uJaiva nanga umuntu ohamba enyatholeni zakhe noma ke abukela kuyena noma afisa ukwenza njengaye. Weziphi uzungabuza phela ngana wethu ngoba kufanele kumsebenzi wakho ukuthi ungibuze lokho. Nangithi umuntu nomuntu ubuza abakhona uyazalwa. Lapha siwezalwa khona sokunomndeni asiwezalwa kiwo ebese bayiletha sibonga. Nami ngomndeni engizalwa kuwona. Imodel yami ngasho ngithi yiphova likadikadika ngoba yonke into ngiyithole kuyena yonke into ngayifunda khona kuze nibe uJaiva Zimnike namhlanje inxa yepho lokho angeke ngubalekele. Okay, ekubeni bekhona abanye engiphila nabo kodwa mase kukhulunywa ngokuthi ngibe seqinisweni ukuthi ngize ngibe uJaiva usukela kumgqumeni. Impela kunjalo. Okay, uyazi ukuthi Sgiya nomculi suke sinequiz ke sisuke ke sidlala nje la sibuzana nje imibuzo kakhulukazi ke esuke ikhona la nje endebeni amaskanda asijiki kakhulu lapho suke silapho nje ngithemba ukuthi awu ready ukuthi sidlala dlale. Ngiready impela kodwa nje ngingazika ngoba nasesikoleni ngaphuma ngewethu. Hayi wena uvula isikole sengoma isekhona engomeni la kithi. Hayi ke leso ke khosana impela ngizokushaya impela ngibese ngaphezulu lapho. Asambe Jaiva. Ngizwile ukuthi wena ubuqhoshela umdonso la uthi uzothola itotal akube njalo. Angithi 5 to 5. Ayikhale. Hayi yakhala ke manje hayi woza ke ngise kuwe. Okay, asambe ke. Ugogo kabani ufela phakathi? Ufela phakathi. Yebo. Mana ukuthi ngoba phela yabala nemishini bengisacabanga ukuthi ubani kamvela phakathi. Ugogo kabani? Yafika uqhobo. Asidlule. Khona insizwe khiphile nje la wakhipha ke isihloko se-CD ithi iDiamond. Yazi alibhala ngendlela njengajwayelekile athi iDiamond ubani lo? Diamond. Diamond. Hayi ufokalanga loyo ufokalanga lo Thokozani la. Udidoni Mashoba ludabuka kuphi le ndawo? Kodwa ngapha eNatal. eNatal. Ngapha eNatal khona lapha ke kodwa siya. Ingoma kaMkhathazi esihloko sithi ihubo lami. Ikiphi album? Kamkhathazi. Yebo. Waphuma ngesibomvu ngakho. Kulungile kusasa nginika lo ogcina yazi lo muntu usezothola khona sakutholile ubani umfaka noqovula Mhlemnyama. Ujeze ekhulu baba ujeze ekhulu ubungeke ungayazi phela leyo. Ngeke leyijabule. Okay uthola okubili ugogo kafela phakathi ustayela umfoka khanyi ile ustayela ugogo wakho ufela phakathi uyena hlale ebiza lapha ezibongweni zakhe iDiamond Thokozani umfoka langa uyitholile leyo Didoli Mashoba ludabuka ke kwamaphumulo kwangoni ingoma kaMkhathazi ethi ke ihubo lami ikwi velvet cake then ke ojeze ekhulu ke impela uyitholile naleyo. Okay. Nelisani Mseleko. Okay, kulungile uthole nga 2. Akufani. Ngifasile impela. Hey. Iphesentanyana impela ngitholile. Ukuthi wasukwakhuluma ngesikole manje besifuna ina ngibhalele khona kakhulu kodwa. Kulungile bhuti ingoma yakho celileke namhlanje ukuthi sikuphe yona sikudlalele yona. Ingoma engiyicelile ke namhlanje ngicela iphova likathi kathi ukuthanda liboni. Konje uthini leyo ngoma? Awuyicula. Kodwa mayemo ke ningeke ngani. Uthando kaliboni. Kungcono ukuhlala nje uhlale nomuntu omthandayo. Kunjalo nje. Ngikhetha umuntu. Jaiva mfethu ngikhumbuza namba. Angithi phela kumele sibuyele emuva. Mfowethu siyabonga bhuti. Sengibayelisa nje ngiyabonga kakhulu kuyona wonke umuntu obelalele ukuthi ngengoma.
ngiyafisa ngathi nakusasa ngiphinde futhi ngibuye ekhosini ukukhuluma nani ngosi bami ngiyanithanda niyazwa Danke siyakuthanda nathi. Ngiyanithanda abantu bengakhohlwa ukuthi kunengozisa umhlaba iyona ezohlukanisa unyaka ke kulokho ngimtshela Wow, kahle wena. Ngiyanitshela phela ngibuzi iyona ezohlukanisa unyaka abantu bazobe beqoza nje nge-31 Hayi akube njalo bhuti. Ayikhale. Ikumajiki ke le ngoma we. Sabekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphili